Shemdi Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi. Basiyobathi imali eyenza sibulalane, imali eyenza sizona kuzolunga, ayikona kuzolunga, kuzolunga, ayikona mamela Wamele mvuke ekseni mbonga umdala njengasemhleni namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekehleni. If you call it a crime show ngiyazi but ngahleni angisho maslubeka siphenduka itopic yabahlebi niyahleka nisasifundanga amangabe sesipanela hleni nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehleni kabena ngiyithandi lempilo hlale mkukhwini oshisa ngomlilo njengoba umakhelwane ngcona sibona ngathi nempiko siphelile ke similo nobamba inkunzi esonto nepreach abasaki badumisa uJehova ngene ngidumisa intshiza mphando jonke imnikelo ngijump amasango ongaze ngiboshelwe phambi komfundisi njengefindo lomshado. Imali eyangithathela abangani bami, imali eyangihlukanisa nomama abantwana bami, imali ngangenayo sithatha abanemali namhlanje ngiphenduka umdlali ngizenzi nami ngenza ngibabulala la gaming sobuye kajima zalo Mina lalela ucabanga ukuthi yini? ukhuluma ngani manje Wena usuka la uyolana umlungisi ikhanda lakho lasebenza. lokho mfana nje ngokuthi ukuthi vavavuma sekusuka wena kuyobika kuwo indoda enjani lethi ngaba nenkingi yokhala kubantu besifazane Yazala ngithanda into yenza. Kumdelela nje lokho. ngeke uyithande mntana sekhaya kodwa ke kukimi ula ngaphakathi ekutheni mina ngivikele lo mndeni Asuka ngicela ngikuvikela uwe mina. hayi wena ungangiphakamiseli izwi wena wena solo waqeda isikolo wena uyangizwa ubhizi ulandelelana nalomfana lo hembelinyo lwashaya lineka lithule njalo njalo awukaze nje kwenza into elifini awuboni ukuthi lo mfana unamabhadi Noma ngabe kunjalo. Kodwa phela wena ngeke uzungikhethele ukuthi ngithandane nobani. angeke ngikhethele vele angikase ngakukhethela futhi kodwa ke ingakho bengithulile namanje kungumsindo du ingoma yabafana wa generation wena ngibhekile ubhizi nalomlungisi into engasebenzi manje ngokuhamba kwesikhathi ngiyabona ukuthi wena awunandaba nelikusasa lakho wena uyangizwa Nginayo indaba nempilo yami. Kodwa phela nami izinto ngisenza ngendlela yami. ngikiyekile sesiwami wazenza ngendlela yakho ngabona ukuthi indlela yakho wenza ngayo izinto ayisebenzi ngase ke mina na njengenkosana ngangenelele mina manje inkosana yala Mina hlahla udidwa yilabo abakubiza inkosana wena. Mina nginayo inkosana empilweni yami ngimele ke shemdudu abantu. Nanginomngathini kodwa la khaya akunayo sesiwami nje ozosuka yoshada noMahlalele into engasebenzi uvula uvala isikhiya sasejele ngeke Hayi ke shema. Jwayelana kabi into yenzayo. hayi noma ngakwatha ngeke la kimi ngeke mlungisi nje akayibone ukuthi wenzani ngeke abe business uzoma ngasebenzi damn you ngeke Salam kodwa Inkosi le sekhona bazohamba bayongena ku-Afropop cause lana sivala indlela asihlukanga traffic cop akekho ozondlula noma kuneza uraba cop noma kuneza ubabakho sizomdisa phathwe job noma kuneza umamakho sizomdisa sicela job sodikwele imang bhekeni so rapper ngemob sekufika inkosi le hip hop sekhona bazohamba bayongena ku-Afropop cause lana sivala indlela asihlukanga traffic cop Eba ambe kahle meeting lawo ungisanela amaphepha lawa Kuzomela ngiqale ngabheke kuze ngasayine. asikho isidingo sokuthi bafunde bafuna manje bese ngafundile nje mina Hayi. Phela ngamthembisa ubaba ukuthi ngizobheka kahle umsebenzi wakhe ngiphathe ngizana zombili ukuthi umsebenzi wami. manje le ndaba yokuthi ubambe ngazombili umsebenzi kusho ukuthi mina ungangithembi Nakusikho ukuthi angikuthembi nanokuthi ngicabanga ukuthi yonke ngawe. Indaba vele. manje bafuya indaba lokhu ngiphenye ibheshi kwenze njani No akusikho ukuthi ngiphenye ibheshu. Ngoba baba yikho ukuthi ke nawe uyazi ukuthi ngeke ize udle umqhakazi ukuthutheni. manje wakho bafakhomba ungangithembi kwenze njani wasungijikela kangaka nje kweni siphume esendeni lodwa
Hayi mfoka baba kusiko ukuthi angikuthembi. Nawe uyazi ukuthi ena ngisho naseBhayibhelini uAbel wabulawa umfowabo. Naye futhi uShaka Zulu wabulawa ngumfowabo uDingane. Ngiyacaca baba kanti ukuthi ihlekisa ngihlomelela ngozimsebenzi wami. Khona bazohamba bayongena grapho cop cause lana sivala indlela asihlukanga traffic cop akekho ozondlula noma kungeza uraba cop amaphayitlani amakhulu ngangeyibuna uzigama amrubi ngisplit ushit njengomashaba makaNosibusiso ngirasta lomzalwane ngidabula iBhayibheli ingoqa insana ngidabula uGenesis nishise zonke izimvu zikaKhayini ngikhavula amagama ashwabheni indaba ngiyigwinyanga iayini intombi yami isebenza eBaker ikhekhe ngiphathela lisashisa yakhe isebenza ngoshaka Hey, wageza dadewethu waba muhle. Ugezela nedi kuyobonwa uMahlalela. Mfethu wena lokhu ugiye ubhekisa ngakimi inkinga yakho. Hayi khululeka. Vele ngigiye sibayeni sakithi. Uma ngabe ngikuthele ngomcuba soyongixolela. Ngiye sibayeni sakithi. Yazi umlungisi vele njengoba lo wangathola umsebenzi ngibona vele ngizomlahla. Kodwa lo angithandi kube ngathi sinqumeni sithathile. Uyabona ke izinhlanga. Ngabe kudala lokho wakwenza. Ngabe kudala umlungisi wamyeka umtshela ukuthi umlungisi ithova. Umlungisi akanalutho udatshukelo sisi. Uyabona umlungisi? Ngabona ianda yakhe sekusele le rege leba laphezulu. Akunalutho lo muntu akanalutho. Uzizwa kahle uhlekisa ngikupheka komunye umuntu ne. Kufanele vele. Angithi akahlushekiswa yini? Noma uhlushekiswa yini? Sengibuza nje. Akahlushekiswa yini? Yazi la ekhaya ukuphumula ngithola mangilele kuphela ngawe wena lalela. Ungizweni kahle kahle. Wesese. Ungumntwana mama kufanele ngitshele iqiniso noma libaba uyangizwa. Kufanele uzwe ngami iqiniso ngingumfowenu. Lalela sesiwami. Ngisathi shwi nomuntu ekhaya. Khona kufanele ngiyokulungisa ngizokubona uyezwa sisi. Ayihamba mina. Noma futhi ungahlala ungashanga nandaba. Yasabe iqiniso wena. Bye bye. Iflow equality taste la CTM to me beat boy safe ebusuku ngabo 12 pm nelami cause lidume elifone neMTN ayilento yokuduma ngokubhoma ama ATM almighty king baba Mr Always angibandlululi namagenga wa date Malambane neMo5 ukusoyini wena Mfethu ngicosha kwenzimbana lapha nangadayisa ngithola kwemadlana. Angiqinisa Mfethu binzi. Ya ngisafuna ukubamba ne20 lapha esitolo yabona ukuthi ngokho ngiqhubeka so thola kwa. indoda yazi kahle ethwe stress sasinenhlanhla. Mfethu yabona mina ngiyazulana ngiphinda ngizulane nawe. Yabona makhulunywa ngothando leqiniso khulunywa ngawo nesinenhlanhla. Ekade asimfethu ungitshela kuyenzeka yini umuntu adalelwe ukuhlupheka? Kuyenzeka mfethu. Njani? Yabona thina sinawe sayihluphekela. Dala sufuna umsebenzi singawutholi. And kuyacaca ukuthi mina nawe sidalelwe ukona ukuhlupheka ukuthi abantu bahleke thina ngaphandle. Angivumi kanjalo. Kumanje wena uphuza imofa. Kusho likhulu kwabanye abantu lo. Mfethu ngokuphuza nje. Ekade asawa-understand mfana. Yazi kunabantu abafisa impilo yethu mfana. Like bahalela impilo yethu soyi-2 boy like awazi. Mfethu bafisa ukulahlwa abafazi. Nabangawuthola umsebenzi nabo. Yini uyaphapha. Bafisa ukulahla abafazi kungenaphi lo. Sorry mfethu bengithi isibonelo nami. Ukade sibonile sakho singakushaya sinembala. Futhi yazi bengithi kuneke u10 nami ubambe ikhaya. Mfana. Oy. Ubonga mfana. Yakhumbula mfana Mlungisi mfethu sisebhetali basibiza lapha umlutsha nogadasi mfethu. Lapho phela sasiphusha mfethu. Yabona angeke ngizokulahle nje yami. Wena noma athi ulahlwa abafazi mina uzohlezi. Ngitshelile ngathi uyaphapha. Ungenaphi umfazi kulo? Yakhona. Ngizokushaya. Try. They don't get a point. Ekasaba bukela ibhola aba screen boy. Macala ushaya isoldier cause you just get a bomb. She got no money in the bank. Yep. She got no money in the bank. One. She got tattoos in her back. Most of all, my name in the bank. What?
Hawu, Dumani. Wabuke ungeneme. Bona ngomasho ngendlela engikhonze ngayo mfana kithi. Kube ya DNA yashintsheka. Ngabe ngiyashintsha wena ubumfowethu. Awuthi ngiyengicakela ke mfowethu. Umfowethu zokumisa ngonyawo lolodwa hey. Yona leyo nje leyo. Yabona ngenxa ukuthi baba amtshela ukuthi abe yiso lomndeni. Mina seyafuna ukuphatha mina sengenza isisebenzi lapha kwecompany. Inkinga esiyaba lapho ukuthi kwalona ikhehla lithi malihamba. Lisukela nganibeki kuma position ukuthi lona uzobheka lana lona abhekela. So umunye phakathi kwenu nobabili ufuna ukuyibona amkhulu komunye. Yazi ngomasho mina nginandaba nokuphatha. Into enginenkinga nje nayo ukuthi ngenze isisebenzi lapha emzini kababa. Hayi. Angiyiboni kanjalo mina mhlambe wena indlela obona ngayo akusiyo. Yazi mfethu le ndoda ngendlela engangithembe ngakhona namhlanje ngithema ngilethela amaphepha ukuthi wasayini. Avela afuna ukwafunda wona kuqala ngaphambi ukuthi wasayini. Angiboni kuwumcondo omubi loyo. Ngoba phela la company nibambisene. Awazi mfethu. Awukungilinda mfowethu. Ngisachazela ngemntana. Kumele wafunda umfowethu amaphepha. Ngoba mhlambe wena kunokunye ongakubonanga kahle. Hayi mfethu awazi ngiyabona. Lo muntu wena mfethu into angitshele yona namhlanje namanje ngisayibuza ukuthi besho ukuthini. Uthe kumina noShaba wabulawa uthina. Hey, no leyo ngathi isibukeke inkulu kakhulu. Awuthi ngiphuthume ngiyothi ukubheka umsebenzi wami. Ngiyabonga mfethu ungilalela kunankinga. Ngakho ke wakwethu wena nje. Uhambe kahle wenkomo sengilele mfethu. Ngithi umakala landela la amadoma kuvela amadoda amakhulu madoda ukuthi angikhalise kwesimako try lapha. Uyithatha phi mofire wena? Uvukule umalamba nami ngithe ngithola nje kweinsimbane lapha ngathi ukudayisa lapha ngathola kwemadlana ngathi ngithola ukubandayo. Hawu nethi mase kuncane la ungashaya kumnandi. Fusek ngeke ngiphuza amatha akho mina. Lalela wegadukufa. Ngifuna ukukuthuma kulomngane wakho umlungisi umtshela ahlukane nodadewethu. Hawu. Ungathi hawu wena. Wena uzogwaza phansi ekhwapha ufuhleka mina ngithe mina utshele lo mngane wakho umlungisi ahlukane nodadewethu ngigwaza wena uyezwa. Hawu ngisengenzeni mina manje? Angithi awufuni ukulalela ngithi mina utshela umlungisi ahlukane nodadewethu ngoba uzozamfakela amabhadi. Ayikho indoda engangomlungisi engakasi yasebenza solijika nelanga. Hayi lo ngikhona ukwazi phela umlungisi yamthanda usinenhlanhla nobona uShoni noKarabu lo wayesenza generation. Hey. Manje lo muntu loya akasebenzi kumanje umlungisi. Umlungisi ujika nelanga. Uyabona ukuthi namabhadi ikhona indoda engangomlungisi engakase nje yathi emsebenzini. Umsebenzi thile sawufuna nethi ukuthi akuhlangane. Yabona mina nje namuhla ngikhulumile nomlungu ngikhulumisa. Utheni umlungu? Uthi umlungu ufoko wahamba ekhaya hamba ubhebhe girlfriend. Kuyakujabulisa lokho wena. Phela ngithi njengoba ngikhulumisile umlungu usho wona ukuthi umsebenzi uyeza kancane kancane. Uyasangana wena. Lalela. Umlungisi mfethu unamabhadi. Unebhadi elibi umlungisi nawe ngeke uthole umsebenzi bawuhamba nomlungisi. Usho nje unebhadi elibi? Unebhadi umlungisi. Ibhadi lamlungisi lifana nelawo umfo lo waqosha emsakazweni lokhuluma kakhulu lo womchelo uthi inkosi yamabhinqa ungizwe emchunu. Manje nawe mawusoliqhube ukuhamba nomlungisi uzokuthelela ibhadi. Kodwa ngeke ngikhona phela kumshiya umlungisi yedwa. Phela umlungisi sinsashiya ngisinenhlanhla. Phela umlungisi usefana nomfowethu. Manje uzosuke bese uyayibulala amasesele yedwa. Uyabona ke wena ngoba usanese ukuyibulala kwamlungisi angikushiye. Uyabona uzolamba mfana wami ngokuhamba nomlungisi uyogcina esodla imisundu njengalenyoni ehlala emachaphozini lethi angikushiye. Sinenhlanhla. Ngiyazi ukuthi usofisa ukuphimisa phansi uma ungibona. Kepha mina ngifuna ukubona futhi kuyangithokozisa lokho. Okay mlungisi singibonile. Yazi ntokazi. Ngiyazama ukuthola enhlizweni yami ukuthi ngamukele ukuthi cha. Usuyangilahla. Kepha ngiyahluleka. Inhliziyo yami yakhe ngothando lwakho.
Ngiyakuzwa konke lokho Mlungisi. Kodwa phela tshela mina-ke njengoba lokhu ungatholi umsebenzi kanje uzongilobola ngani Mlungisi ngoba phela nami sengikhulile sekumele ngiyovuse umuzi wenye indoda manje. Iyangisinda-ke uma uthi kumele uvuse umuzi wenye indoda. Mina bengifisile ukuthi uvuse umuzi kababa. Ngizamile ukufuna umsebenzi kepha ngangawutholi. Bathi impilo iyisibusiso futhi yami isiqalekiso. Cha Mlungisi, ayikho impilo eyisiqalekiso. Yonke impilo iyisibusiso. Sinenhlanhla ngithandazile uNkulunkulu. Ngicela umsebenzi nanoma ngabe imuphi umsebenzi wezandla nanoma ngabe sokubutha amasimbi ezinto ukuphipha angutholanga umsebenzi. Uma ngabe uNkulunkulu sekangiphuqa wena sithanda sami sikuphi isidingo sokumdumisa? Yazi siyakuthanda. Bengikwazi lo. Kepha isifundo engisitholile ukuthi ngoba ngingasebenzi ngento engenamsebenzi. Mlungisi. Yazi inkinga ukuthi sinawe sithandane dala manje safunda isikolo. Ngeke konke lamadoda wayengithembisa izulu nomhlaba. Awayisho ukuthi azongenzela yonke into uma ngingaba nayo nje. Ngakhetha ukubekezelela wena Mlungisi. Uma ngabe bongibekezelele sonke lesikhathi kungani ngilahla manje? Mina impendulo yalo mbuzo Mlungisi. Sinenhlanhla. Uyakhumbula wena wenza isithembiso phambi kwami. Uthi ungishiya uyosihlukaniswa ukufa uyongishiya mhla uthatha ukufa. Uyakhumbula ukusho lo? Yo Mlungisi mina ngisazi ngithini sana. Ngicela ukuthi uhlale isithembisweni sakho wasisho. Ngicela ungenzele lokho ngiyacela. Kuze kube sekupheleni mina nawe sithandana. Ngicela Sine. Mina ngiyafana nomshado, I'm not pop and play. If you have temper then come out and play. Wendosi. Ngisize lapha kuna intombazane lapha nokujima lapha neSoneport ngabe uyayazi. Ntombazane ayinomntu manje. Mangizala umsebenzi ekuseni ngidlula ngakhona. Kodwa ngizokwenzela kanje mntu manje. Kunalomfana ngilogada lapha eSoneport. Ngizothi ukukhuluma naye ngimbuza ukuthi uyayazi lento ntombazane. Oh, hayi cha. Ngakujabulela kakhulu mongenzele ukuthi ngizokubonga futhi. Khululeka mntu manje. Yeah, mhlawumbe mangabuza nje ngabe emsebenzini ekhamba kahle konke. Ya, okumsebenzi kona hayi. No, kuhle konke mntu manje. Okukhona nje mntu manje. Hey, umfowenu la mntu manje umncane. Uyakhala mntu manje ngendlela omphethe ngayo. Angazi ukuthi kwenzakalani mntu manje. Cha. Wendosi. Into eyenzakalayo lapha umfowethu uthanda ukuphatha lesithahlana lesini. Somdlalifa. Yabo. So neyinsukwini sike sababhizi ngayo sike saxabana indaba amaphepha ukuthi ngamtshela ukuthi bayaqala ngwabuke kuqala before ngize ngasayini. Yeah, mntu manje yazi ngeke ngathi ukukhuluma naye ngaloko mntu manje. Wangitshela ukuthi awumthembi kahle. Wazi wenza umfana isibizo wathi even noShaka naye wabulawa umfowabo. Hayi. Cabanga ukuthi ke ngoba ulana uzela khona uzongitshela ukuthi umfowethu ngemphathe kanjani. Ngiyaxolisa mntu manje koloko bengithi nami ngizama ukubonisa. Hayi. Uxolo lakho ngiyalemukela. Ndosi mfowethu. Kodwa mntu manje uyazi lo mfowenu lona kumele nike nithi ukuhlala phansi nithi ukubonisana nina. Ya ngezwakala lokho kodwa umuntu okumele azehlise uyena lo mfana lomncane ngoba ngumfowabo omdala kumele yena kube uyena ozehlisa kulo. Ake nje ngithi kancane Ndosi. Inhlonipho ufuna iqale kuwe Ndosi. Umhloniphe umfowenu omncane ukuze naye azokhona ukuthi akuhloniphe.
Angikwazi indimando okwenzakalile phakathi kwenu nobabili. Kodwa nginethemba lokuthi kungalungiseka. Hayi. Ngiyakuzwa. Ngizwa ngawe. Hey, ndimando. Isikhathi sami sezidliwe nje. Ngizomela ngiphuthume ngiyobheka unogada. Hayi, kulungile ngizobonga kakhulu isikhathi sakho. Lapha ndimando. Ngizwa. Come bail me out, please darling too. I'll buy cheese, snakes and balloon like I used to. I got stuck in the sweet pop game, darling too. Awusihlale phezulu endaba ngathi isitulo sami newspaper Sona. underground kodwa ungafuni Yazi bengicabanga la inkulumo yakho ngikhuluma la ukuthi kumele ngikhulume nabaphansi mhlawumbe izinto zami zizoqonda. Ngizokwenza lokho sithando sami. Eish yami kodwa nami phela anginaso isiqiniseko salokho bese kucabangela nje. Hayi, kungenzeka kuyiqiniso mabhebeza. Phela uyazi mina sengaphenduka amasimba. Angadliwa nayimpukane. Angazi ukuthi inkinga yami ikuphi. Assalamu alaikum, maliko lo msalam. Yena brekile lo store ekona khalile lo alarm. Yena thathile Eish nama ngazi mlungisi kodwa nawe uyabona ngibekezile. Ora sinendlanda. Ngingifuna ukuphila ngaphandle kwakho. Shabanga impilo luhlaza. Empilweni kunjalo sithando sami. Kunabantu esinokuyitshela ukuthi angeke sikhona ukuphila ngaphandle kwabo kodwa mangabe sebangekho sichubeke siphile. Cha ngikholwa mina lokho mama. Sithando sami musu kungishiya manje. Ngiyacela baby. Sinohambo olude silihambile ndawonye. Kuyamangaza uma ngabe sozodingisela abantwana bakho eIsrael. Abathi mabahlaselwa indlala. Bafuna ukubuyela eGibhithe ezweni lokugcina. Ungayenzi lento leyo mama. Ya, mlungisi. Ukuthi phela la kuwa kunanento ethembisayo ukuthi impilo izoshintsha. Hayi phela mina ngilinda ubumnyama obungenafu la. Hey, wasinenhlanhla. Wasinenhlanhla. Wena ubhizi nalo mahlalela la. Endlini awenza ngalutho. Hayi zalo ngeze endlini ngizohlina manje sesebhizi la. Hey, fusekhamba manje uyoklina. Ngeke phela wena ulandelana namasendo mahlalela lana ubungaklinanga la ulala khona. Sibani. Ngiyamxolisa. Hawu, befusekwe. Usibala umuntu olobolile wena ukhiphanga ngisho i200 ke tuclipper yokuthi ulethe imvula mlomo ngike ngishisise la. Ungisibali kanjani? Ngisazama ngithi. Uma ngabe sengithola imali ngizokwenza okufanele. Wemlungisi. Kunini uzama wena? Uzama wena unamabhadi impumelelo wena kufanele uyilinde yile ngale kwethuna sekunabo Abraham senizama khona le la kunoJunobisi kwamanje wena uyisahluleki uyezwa uhluleka ukuyithengela neanda la uzomenzani kusesi wami Phela zala ngeke uzulokudelela umuntu amphambi kwami fusekwe awunamuntu wena akusi umuntu wakho ngeke uthi umuntu wakho lento egaza amanzi njengengqube enganalutho uyangizwa khona lalela ucabanga ukuthi ngikusaba mina ngikusabi mina mfethu just ukuthi ngakuhlonipha Sithando udaba sami. Ekhisa umoya. Sesitradini la kunabantu. hayi anginandaba nabantu mina ngeke phela ulalela bhiza ahlekisa ngihlupheka abe naye nenkinga zakhe ezimkhulayo akuthathe lawo akuthathe la Wena ayenziwe lento enza. Ayenziwe le akashaya umuntu esimama. usekwe umntwana sekhaya lo hamba yoklina wena hamba yoklina Inkinga yakho. hamba yoklina Inkinga yakho. Inkinga yakho. letho